Sanibonani Dumelanga Msheni uDlamini lona usibalikhulu uJama kaSjadu inkomo zidle ekhaya ngoba iswela belusi usigunya mkhonto umfazi mabele mado wancelisa ingane ngaphesheya uphala kaxisele lemvulo magaduzela umzizi wena wasulisa umuntu ngesikhulu eshisayo enduno kwazi kwasa umuntu eyoba. Welcome to another epic episode of Khokha Mntanami kuphi na on King Ginger TV. Uma ngabe akasubscribe usenkingeni ukuphuthelwa izinto ezimnandi enza kanje, subscribe ku King Ginger TV, u like, u comment, u share mfethu, ukhulume nathi ngoba mawukhuluma nathi siyaphendula. Ngithi mina kuwena khethi ngokusho kanjalo mfethu, ake siyobuka ukuthi ubani esomgqomisa ngeqolo namhlanje ngoba iqolo liyagqoma mangabe wena ucabanga ukuthi uhlakaniphile sami. Sanibonani ngokukhulu ukuyithoba uDlamini lona isibalikhulu uJama kaSjadu inkomo zidle ekhaya ngoba iswela belusi usigunya mkhonto umfazi mabele mado wancelisa ingane ingaphesheya komfula. Bafethu ngiyanamukela kolunye uhlelo oluyinqazivele ikhokha sesiphinde sabuya nolunye udaba olushisa izikhotha. Awusijwayela kabi wena kuthuza lo muntu mangabe imali awusiniki sithatha lokho esithathayo sihamba sokuthengisa. Abafethu abantu abakolodayo abapheli, abantu abakolodwayo abapheli, ingakho nathi lo msebenzi ukuze uphele sizohlezi siwenza. Kudaki akunakonto ozoyilanda, akunakonto ozoyilanda mfethu, hayi ngendlela okuyiyona. Ikhokha ibuyile, ikhokha ibuye ngamandla, omabizwa basabele. Ungazijwayela kabi wena. Sihambe sibone ukuthi basiphatheleni. Bafowethu emakhaya sesiphinde sabuya ke futhi nolunye uhlelo lwenqazivele oshisa ikhotha olekhokha la ku King Ginger TV. Uma ngabe wasubscribe ku King Ginger TV usenkingeni, subscribe mfethu, subscribe, u like, u comment, u share mfethu. Usitshela ukuthi lo msebenzi esiwenzayo ngabe siwenza ngendlela egculisayo kanye noma cha. Understand bafowethu, inkinga ziningi, inkinga ayipheli. Abantu abakolodwayo baningi, abantu abakolodayo abapheli. Abantu abakolodayo baningi, abantu abakolodayo abapheli. Manje lo msebenzi siwenza uzophela kanjani? Awuzuphela. Ukuthi nje okwethu usuthathe sutshathe emahlombe, sihlahla umhlahlandlela, siqhubeke nendlela sephambili, senze lento esenzayo. Sifikile ke futhi namhlanje ubhalile usiso yakhala. Uthi kubi sengifonile ngiWhatsAppile ngile kwakhe ngenza konke into ukuthi nje ngithole le mali yami kuyinkinga. Kodwa ke ngifuna ukuthi nizwe le yena eyikhulumela. Mntama ngicela isondele woza mama. Sawubona mina. Yebo ninjani? Siyaphila kunjani? Siyaphila. Ngiyaphila igama welcome waDlamini ngibuya King Ginger TV. Igama le show ikhokha. Usibizile usibhalelile uthe unenkinga, ngicela ukuthi utshele abantu abasemakhaya ukuthi inkinga yini. Inkinga ngaboleka umakhelwane wami imali ethi ukhala imali ye transport yokuya emsebenzini. Enithembisile ukuthi uzonikeza maye kahola. Okay. Manje mase ngimfonela akasabamba amafoni. Mangimdinga endlini akhe ngisamtholi. Sengumuntu osengicatshela. So ikho ngidine ngizama ukuthi ubhalele kimi ukuthi maybe ngathola usizo ngiphumane imali yami back. Okay. Ngicela ukubuza nje mafufishane sisi wami. Ngaphambi kokuthi ubhalele thina King Ginger TV, zikhona mhlawumbe indlela okwayizama ukuthi uyithole imali yakho kuyena? Bengizama ukumfonela njengomakhelwane ukuthi ngingambisi. Ngizama ukumlanda kwakhe but esengicatshela. Okay. Usenesikhathi singakanani le mali yakhe ephethe? Sine 2 months. 2 months. Nanivumelene ukuthi sasivumelene ukuthi uzoyikhokha month-end ngoba wayefumene umsebenzi ethi ma ehola uzongibisela back. Okay. Imali transport yokuya emsebenzini ngoba besaqala umsebenzi echayisa isebenze echayisa. Ibhlungu ke lento ngoba uthi umakhelwane ngicabanga ukuthi sekunesikhathi eside nihlalisana nendawonye. Mangabe sekwenzeka into kanjena inokuphazamisa ubudlelwane ninabo as omakhelwane, nanokuthi mangabe ke usuyayithola le mali i-relationship yena ayisezukufana. Ngambekezelela kwenyanga yokuqala ekhaya ethi ama budget akhe bengahlangana. So manje sokugijima inyanga yesibili selokho engicatshela. So yikho senze ngacela ukuthi ngibhalele kini maybe ngaluthola usizo ukuthi ngifumane imali yami back. Khuleka sisi wami ufike ekhaya. Yabona makuthiwa kangqingetshe ufike kangqingetshe. Yeah. Se park station la amabhasi la aqala khona aphelela khona. Sizofona. Nasi. Yazi abantu bacabanga ukuthi kuyadla. Abantu bacabanga ukuthi kuyadlala. Hayi wopha uzoyibamba le phone ngoba kweyami ifone akasayibambi. Inhlobo yakho uzoyibamba le akayazi.
Ukwafonelwa inamba ongayazi ufuna ukwazi lo muntu uthini uyayibamba. Bamba uzoyibamba azange uzodlala phela la. Suka kude kabi uthi singazodlala la. Suka kude nje kabi. Hayi sawubona. Yebo. Likai. Yone. Uhamba nani? Ukuhamba na welcome. Ndine welcome. Okay, welcome guys. Welcome ako the cover khokha. Ungangithusa ngokuthi bakhona koNdungu. Hello. Ukhona endlini siswami? No ukuthi sithunyiwe lana kune message sifuna ukuyidlulisa kuwena. Manje basithuma ukuthi size kuwena sizoshiya leli parcel. Okay, akunankinga mama. Siyabonga. Okay, all right. Waye ngizwile ngishaya isivenda. Inzima kakhulu. Angeke ungithinde ngishaya isivenda. Siswami indlela yaziwe wena ngicela ukuthi usibonise indlela sihambe solanda usisi. Sibone ukuthi siqeda kanjani le ndaba. Ngithi abantu kumele babhadaleke phela imali mangabe uyibolekile. Ayisho. Kumele ukuthi uyibuyise. Kumele ukuthi Ngiyazi ngithi sizibula. Ngakuthola Madlamini namhlanje. Uye. Ngutholile Madlamini kunini ngizama ukukudinga ngufonelwa sabamba ifoni yami. Namhlanje ngakuthola Madlamini. Ngutholile namhlanje ukhande ejaradeni lakho kunini usala ungathela. Ngifuna imali yami 2 months zonke lokhu ngisithi uzoyikhokha uzoyikhokha. Ukhuluma ngakho. Ngifuna imali yami Madlamini. Imali yami oyiboleka kahle ngesihle nguboleka njengomakhelwana Madlamini. Ngicela umela woza ngapha. Hayi imala Madlamini athi thu Madlamini imala sawubona mama. Yebo sawubona. Ninjani? Ngiyaphila. Siyaphila usisi uyamazi? Hayi. Hayi ngimazi mina. Awumazi? Madlamini makhelwana wami shu. Sihlala khona lapha mara fesini ngiyambona kodwa yini uthi ngimazela kuphansi ayazi kahle. Okay, sizela usisi uthi uyamkolota umkolota imali yakhe. Wakuboleka imali mawuqeda ukuthola umsebenzi imali yogibela ungenayo wakuboleka imali makumele kuboleka imali wathi uzoyikhokha kuphela kwenyanga wena wakhala ngezinto eziningi ukuthi izinto ziningi ucela ukumbona ngenyanga ezayo yaphela inyanga sekuphele 2 months umkoloti 500 leyo wayisebenzisa ngokugibela ukuya nokubuya emsebenzini lo musha owutholile usayikhokha imali yakhe usefuna imali yakhe uyakufonela uyakwatsapp uza la kwakho wena kwakho usuyamvalela igate njengoba uvala igate. Hayi mina ke angisebenzi imphila ngokudayisa inkuni zami zona lezi mangabe thina wamboleka imali wamboleka mina ngicela imali namhlanje uzodlala lawe la anananga uzodlala la namhlanje uzodlala Madlamini ngizokuznikeza ukudla lenkuni angiyazi mina imali anananga uzodlala la kanti le mali yokuthi wena imali yokugibela lo 500 wawuzowenzani kanti anananga uzodlala la angisebenzi nokusebenza napho amakhelwane bangazi angisebenzi anananga uzodlala la namhlanje 500 waboleka ke no 1 kanti anzange ngaboleka imali mina mboleka imali nini siswami Madlamini makhelwane Madlamini esontweni mina ngaze ngathatha imali anananga uzodlala la Madlamini namthi uzoyikhokha kuphela imali ma usisi yabona Madlamini yadayisa le phone yakho Madlamini yadayisa ifone yakho Madlamini namhlanje anananga uzodlala la ifone ye business no business kodwa ukwazi ukubhadala umuntu imali yakhe abantu bayafonela bathi mina okay wawungabhadala imali yakhe ke wawungabhadala imali yakhe ngizothatha imali ye transport mina ngasebenzi ngiyabe so usisi lo qamba manga ukuthi wena emkolota qamba manga transport ngiyenzani ngoba ngiyasebenzela wami ukuthi ngihlala ngufonela wabamba ifone yami asifone yakhe ngokungayazi uyibambile yami ngoba uyazi uyibambile yami ngoba uyazi uyibambile ngoba bengithi ngabantu abafuna ukuzothenga inkukhu wayungayibambe kasisi mayifonele funa imali yakhe mina le number le mfonela wayedayisa 500 namhlanje Madlamini wayenza kanjena sisi wami wayenza kanjena wayenza kanjena kanti wayenza kanjena wayiboleka imali yomuntu uma sekumele uyibuyise uthi awusamazi wawumphika wamgcine thatha imali yakhe mina kabi usisi lo yamba ukhulume lesisa singane ukhulume sho uqamba manga
uthatha isikhathi sakhe wabhalela thina seza la. Mina lento ayikhulumayo le. Owazwabamba ifoni yaMadlamini yini? Yini ezithi ungabamba ifoni yakhe? Ngabhutha uthe kufonela wavela wahle wayidobha same time. Waye ungayibambe kasisi mayifonela. Nginefoni ihlala ngisenkunini mina isikhathi. Njalo wena mayifonela wena ifoni yakhe ayikho kuwe. Manje ngoba ngiyethulile. Eqala ukufonela ubhuti wami ngikade wafonela wami ungayibambi. Within 1 minute ubhuti yakufonela. Ngafona usuyayibamba. Okwenze ngayibambi ngibhizi nama customer. Ubungekho busy mafona mina. Inkuni bonke laba balinde mina bafuna inkuni ezi. Ubungekho busy mafona mina. Hayi siswama. Ungayenzi lento hayi ungayenzi lento. Ungayenzi lento leyo. Ungayenzi. Isimali lami. Ungayenzi lento leyo. Hayi imali. Ithina umbuyisela imali yakhe udayisa le phone uthola imali yakhe. Simple. Imali le mina ngiyazi le hayi. Waye uphika imali wayiboleka kanti. Angazongichancela lo. Waye uphika imali wayiboleka. Ayifona kansa ngimali lami. Isimali lami ngunike. Uzomlimaza manje ngoba sefuna imali yakhe. Hayi ngizofuna ifoni yami ngisebenza ngayo lapha mina. No. Uyasho lokuthi uyasebenza udayisa izinkuni. Kule mali yezinkuni kungani ungambhadala imali yakhe ke? Angiyazi le mali le ngabe ngiyazi kuba kudala ngiyazi Madlamini angiyazi lo mama le ngimazele sontweni hayi awuthembisi nami futhi angikuthembi. Nama ngikuthembi. Mina ngimali. Yena ngeke ngimlamule ke mina ngitshela. Angeke. Ngoba ngiyenza nani into engifuna ukuyenza mina ngeke. Wayenza lento yenzayo kanti Madlamini, weMadlamini. Wayenza lento maye mama, wayenza lento yenzayo kanti. Wayenza lento yenzayo. mina lo Okay, mnikeza imali yakhe ke mungamsabi, mnikeza imali yakhe. Uzomnikeza nini? Ngabe sifoni. Uzomnikeza nini? Salindi customer manje, lindi customer uzohamba nayo ke wena masulethe imali yakhe uzokunikeza ifoni yakho. Uzokunikeza ifoni yakho, masuhamba ulethe imali yakhe. Into efunayo imali yakhe. Ifoni le iyensebenza ngayo ku business soyithola. Yiyo lento ezokwenza ukuthi ugijime kumbuyisela imali yakhe ngoba le phone uyayisebenzisa ku business. Awuyedelela lo sisi lo. Udelela ngoba sefuna imali yakhe. Uyadelela lo sisi. Ngoba sefuna imali yakhe usedelela. Hayi ufuna ifoni yakhe. Hayi akwenziwa kanjalo. Akwenziwa kanjalo. Eyamnawa iphela ngizobona. Eyamnawa iphela ngamathathu. Ngithe eyamnawa iphela ngizobona. Ukwenzela nomusa athi ukunikeza amalanga amathathu. Ukwenzela nomusa. Imali yami ifoni. Amalanga amathathu ngidayisa ifoni yakho Madlamini. Wrong. Hayi wrong. Wrong. Sambe siswami. Sambe siswami ayikho lento le. Yabona ngoba uthatha ifoni ku right. Dayise lo phone le. No, dayise lo phone le. Siswami siwenzile wethu umsebenzi usibizile safika sakusiza ngendlela esikusize ngayo indlela nje sisebenza ngayo le imali mangaba siyitholi kuba nento esiyithathayo ezokwenza ukuthi uyidayise uthole imali yakho back awukwazi ukuthi uboleke imali kumuntu uma sezofuna imali yakho uthi awumazi uthi wangigcina esontweni uthi wena usebenza ngenkuni kodwa waboleka imali wangitshela ukuthi ufuna ukuya emsebenzini ufuna ukugibela siswami siyabonga ngiyathemba ukuthi nawe ujabulile hayi ngiyabonga kakhulu ngisizile kunini ngidinga le mali yami back kumakhelwane kodwa ngisayitholanga babukeli labalandeli nqalile inkinga lezimali zena abantu abafuna ukulikhokhela ngiyalicela libhalele ukukhokha izolincedisa ukuphuma izinto zenu khokha King Ginger TV besifikile siswami siyabonga ngakhululeka mfethu yeah Kethi Matlala hayi mfana sizolokha siniququda nje kanje one by one sinenza kanje one by one sinenza kanje ngithi mina uma ngabe unenkinga bhalela iKing Ginger TV mfethu uba usho ukuthi nginenkinga kanje usibani uyazi kunenye email engiyifundile athi lo sisi angazi usisi noma umama athi unenkinga yomuntu amkolota imali kodwa manje akakwazi la ahlala khona sizokwazi kanjani thina wena ungakwazi la ahlala khona ngoba kumele ube neinformation yakhe yonke ukuthi masifika lapho siyazi ukuthi sisuka la singena la uma ngabe wena ukwazi la ahlala khona awusenazo nezinamba zakhe lezi endala anathi ayikho into esingayenza mfethu ayikho into esingayenza kumele ube neinformation wazi ukuthi lo muntu uhlala kuphi utholakala kanjani you understand inqobo nje ukuthi la ahlala khona ngoba siyangena King Ginger TV ikhokha le futhi ibuye ngamandla mongaka subscribe mntanami ungezokuphuthelwa izinto ezimnandi Kethi Matlala siyabonga siwenzile umsebenzi asambe sibalukhulu uJama kaJadu Nkomo zindle ekhaya ngoba yisola bilusi uSiginya Mkhonto ufazi mabele made wanxela isingane ingaphesheya komfula bafethu ngiyanamukela kolunye uhlelo oluyinqazi vele ikhokha sesiphinde sabuya nolunye udaba olushisa izikhotha Mawusijwayela lapho wena kuthuza lo muntu mangabe imali awusiniki sithatha lokho esithathayo sihamba sokuthengisa
bafethu, abantu abakolodayo abapheli, abantu abakolodwayo abapheli. Ingakho nathi lo msebenzi ungokuze uphele sizohlezi siwenza. Kudaki akunakonto ozoyilanda. Akunakonto ozoyilanda mfethu. Hayi. Ngendlela okuyiyona. Ikhokha ibuyile, ikhokha ibuye ngamandla, omabizwa basabele. Ungazijwayela kabi. Sihambe sibone ukuthi basiphatheleni.